أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Futhi labo abangakholwa, ngempela labo abangakholwa noma ungabaxwayisa noma ungabatshela iqiniso kuyafana, noma ungabatshela iqiniso noma ungabatsheli, angeke baze bakholwa. Into eyenza lokho ukuthi bangakholwa ukuthi ezinhlizweni zabo zikhiyiwe. Allahu akbar. Khatama Allahu ala qulubihim. U-Allah uzikhiyile izinhliziyo zabo. Angithi bakhetha ukungakholwa. Allah wathi okay, nikhetha ukungakholwa, qhubekani-ke nokungakholwa kwenu. Allah uzikhiyile izinhliziyo zabo, wa ala sam'ihim, nendlebe zabo, wa absarihim, Allahu akbar, ghishawa. Allah ubavalile, bavale namehlo, bayimpumputhe. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun fahum la yarji'un. Angeke baze babuye, bayimpumputhe, bayizithulu, baphumputha bebhekile, bayezwa kodwa kufana nokuthi indlebe ayisebenzi, bayakhuluma kodwa kufana nokuthi bathule. So Allah uyasitshela straight ukuthi labo hopeless case. Uma uthi ukhuluma nabo kufana nokuthi uyishaya ngendlebe etsheni. Bafowethu, maNazaretha, maKristu, mawasithawa, maroma, mahindu, nani nini enikhonza amadlozi. Ngiyayiphosa-ke mina inselela, angithi nina niyasaba. Ngiyanitshela-ke namhlanje ngithi mina ningamagwala, ningamavaka, niyangisaba. Ngiyanitshela-ke namhlanje ningamagwala, ningamavaka, niyangisaba. Uma ngaba ungisabi, yenza ivideo njengami, uthi mfoka Mbatha, mina ngiyakuchallenge, mina ngikusabi. Asihlangane kwi-podcast ethize, noma sihlangane kwa-Gift Media, noma sihlangane kwa-Vumani Films, noma sihlangane kwa-24 podcast, noma sihlangane kwa-Kota2 Media, kwaBabushabangu, noma sihlangane kwa-Dlamini, ulokuzana uthi Dlamini, noma sihlangane kwa-Chris, noma kukuphi la ufuna sihlangane khona. Uma ngaba ungisabi, ngiyanitshela-ke namhlanje, ngiyaniphosela inselelo mina, ngithi nina maNazaretha nonke niyangisaba, anifuni ukukhuluma nami ngoba niyazi ukuthi lento engintshela zona zingamaqiniso. Nani maKristu nonke, bafundisi bamaKristu nabaholi bamaKristu, amabhishophu, abavangeli, amadikoni nonke, namhlanje ngiyanitshela niyangesaba ngoba anesabi mina, nesabi iqiniso. Niyawabona lamaqiniso la enginilethela wona ngoba niyafunda. Abaningi benu bayangifonela, bayangitshela ukuthi vele akekho ozoqhamuka angichallenge, akekho ozoqhamuka angiphosele inselelo ngoba nazi kahle ukuthi lento engizikhulumayo zingamaqiniso. So ngiyanitshela-ke namhlanje, maNazaretha, maKristu, maroma, mawasithawa, nani nina enikhonza amadlozi, yekelani ubuvaka, yekelani ubugwala, gcwalana amabhlukwe enu, nenze ivideo efana njengoba nami ngiyenzile, ningi-challenge ozizwayo, noma ningeza nonke, kungezwe yedwa, nize nonke. AmaKristu, isonto nesonto lobuKristu likhiphe umkhulumeli walo, phecelezi PRO, ozomela inkonzo yabo. NamaRoma nawo akhiphe naba ozomela amaRoma, noma wasithawa akhiphe ozomela amawasithawa, nozomela bamadlozi. Nonke nize nonke sihlangane endaweni yodwa, noma kungaze kube yiwolo, anginankinga, anginesabi mina uma ngabe kufika enkolweni, uma ngabe kufikwa embhalweni.
ngiyanihlonipha ngokobuntu ngokobuzwe ngoba ningobaba kimi ningabafowethu ningomama kimi ningogogo ningomkhulu ningodadewethu ningabantu abami abanye benu ngiyanihlonipha ke ngaloko kodwa uma ngabe kufika emibhalweni nginitshela straight 99 bathe goli opoch 99 ngiyanitshela anginesabi maKristu anginesabi maNazaretha anginesabi maRoma anginesabi maJuda anginesabi nina enikhonza amadlozi anginesabi mawashtawa uma ngabe kufikwa embhalweni nasezinkolweni noma nasekukholweni anginesabi ngiyaniphosela ke inselelo othi yena akangesabi angikhathali ukuthi umNazaretha ungumRoma ungumKristu ungumawashtawa ukhonza idlozi uma ngabe uyazizwa gcwala ibhlukwe lakho yekela ubuvaka yekela ubugwala uma ngabe nazi njengoba nisho vele ukuthi ngikhuluma amaqiniso manje kungani ningayeki ningaphumi kulobu mnyama lobu enihamba kubo ngoba niyazazi vele ukuthi nihamba ebumnyameni niphume ebumnyameni bese nizohamba eqinisweni ningene ekukhanyeni kungani nenza ngamabomu umthetho niyawazi umdala usenitshelile ukuthi noma singanitshela noma singanitsheli kuyafana nokuthi sishaya ngezindlebe ematsheni angeke naze naphenduka angeke naze nalalela ngoba nina ningabaka yihlo usathane nisebenzela uyihlo usathane nenza imisebenzi kayihlo usathane ngoba usathane unguyena ubaba wamanga uyena umqambi manga nani njengoba niqhubeka niqambela abantu amanga nazi kahle ukuthi niqambela abantu amanga nidukisa abantu nazi nizinceku zikaSathane nisebenzela usathane uAllah uthi sinixwayise ke ukuthi nina eningalaleli uAllah uyanibona umdali uyanibona umdali unibhekile angeke naze naphunyuka kuye kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un wonke umuntu uzofa ngelinye ilanga bese ebuyela kumdali yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin linye ilanga lapho wonke umuntu oyobe emile phambi kamdali wakhe ezilanda umuntu nomuntu ngokwemisebenzi yakhe sengathi umdala angazivula ingqondo azivula amehlo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.